Shame D Entertainment sivela la kwavela khona izazi. Say what? Ufuna ndala wena bhantintindini? Angilona ibhantinti. Futhi nje ngize ekhaya la. Ye wena, wena wabulala umama wena. Buka namanje weqe ejele. Uyabona ukuthi uzandisela amacala? Anginqange ejele. Ende futhi umama zange ngimbulale mina. Hamba la. Hamba la khaya ungaphindi ubuye mbulali ndini. Anginimbulali. Ende futhi bengingeke ngize ngibulale umama ngizala. Ngithi mina hamba la khaya ungaphindi ubuye awusadingeki. Ake lokho ngeke kuze kwenzeke. Ngithe awudingeki la khaya. Hamba ungaphindi ubuye. Uzwa kanjani? Ngithi angeke ngize ngami. Wena ufuna Wesisi omdala. Yazini. Ngiyakuhlonipha ukukuhlonipha ne. Kodwa ungalinge nje uthatha ama chance. Ngizokwenza kabi mina. Oh. Ufuna ukungibulala njengoba wabulala umama? Ngithe umama zange ngize ngimbulale. Hey, asikho isidingo sokuthi uphike wena. Buka namanje weqejele. Futhi nje singahambe ngifonela amaphoyisa singaze sife nathi asikho safe. Kuzomele bangikholwe. Angimbulalanga umama. Noma sona, sowendile umsebenzi. Hayi khululeka bhoza yami. Sengivele ngaqeda ngaye lo yami. Unesiqiniseko sokuthi akekho lokubonile. Hayi bhoza ngisenzile isiqiniseko ukuthi akekho umuntu ongibonile. Khumbule-ke ukuthi makwenteke kwaba khona lokubonayo, uyodosa icala lakho. Mina lapho ungalingi nje ungifake. Ah bhoza yami. Wena wangithembisa ukuthi uma ngangena enkingeni ejele wena uzongikhipha. Angeke ngikhiphe phela mina umuntu lo wente ngamabomu. Uma wente budedengu nje, angeke ngize ngikukhiphe. Ey bhoza yami phela uma kwenzeka ukuthi ngitshele mina ukuthi akekho umuntu ongibonile lapha. Kanti ukhona yena ongibonile mina angingazi. Akusinkinga yami. Yalikhulu. Nayi imali nomsebenzi. Lo wendile. Mama so. Dankie bhoza. Bhoza yami ngicela ungivale ngokunye khona into engifuna ukuyenza. Ngizobe sesengishona esinye isibalo. Yini manje uzonathela? Hayi ibhoza yami ikhuluma ngala ngingasanga lutho mina. Ngibona ngathi udzakiwe. Yathi kuthini? Angiphumele la ngingaze nginyanye. Angifuni solokhu ngizibuka nalobuso bakho. Awusale grand ibhoza. Hayibo, ithini ngawo? Funani la? Ubuza njani ngoba nami kusekhaya la? Wecejele wagijima weza la ekhaya? Angingiqangi angiphumile. Unele ukubona ukuphuma wabe sukucabanga ukuthi ngcono uze la ekhaya. Ingoba phela nginale elinye ikhaya ngaphandle kwaleli. Uyakhohlwa wena ukuthi wasibulalela umama wasenza intandane. Angimbulalanga umama. Thula. Thula mbulala indini. Uzongenzela kanje. Uzophuma uhambe la ekhaya ungaphindi ubuye. Hhayi ngiyaxolisa dadewethu. Okubuhlungu nje ukuthi angikholwa nayini igazi lami. Gazi onogazi, wena amaphoyisa akubamba 99 ubulala umama. Futhi inhliziyo enecala izohlezi ibalisa. Eyami ke sisi ibalisela ukuthi azange ngize ngikhona ukungcwaba umama. Bamba la. Ngimesonto wena. Uma sakusona isipuni sokuphakela umdoka awusebenzisa ikhanda uzongilimaza. Wena walisebenzisa ikhanda mawubulala umama. Ke wena. Ungaloku ungidelele uyezwa. Letha umense wami. Asikho isidingo sokuthi uphathe umese. Sesomdala. Phela le bhantinti la kini leqile ejele la endlini. Hayi wena ngimbonile man. Buka namanje ngibuya le ngithi ngifonela ama-wide athi vele uphumile lo muntu. Ngazama nokuya e-police station phela ngithi mhlambe bazombopha. Balile. Eish manje sizokwenza njani? Akukho kunye man. Lo muntu asimfuni la. Ene mina ngeke ngize ngiphefumule umoya owodwa nombulali kamama. Phela usuzama ukuthatha ama-chance la kimi. Engavele ngampressa idolo esifubeni ngamtshela ukuthi mina angijwayeli kabi. Hayi kona hayi. Ayikho yenze njani. Phela makungenjalo sizoba senkingeni funa ahambe. Kanti-ke ke bodadewethu. Ngifuna nazi ukuthi umama ngimbulala ngani. Nganindwa ngobubende benyama engingayidlanga. Sasinyonyobela wena Mvulo manje. Angininyonyobeli. Ngifuna ukuthi sibambisane, sifune umbulali kamama. Hayi wena ngoba ungumbulali kamama. Ngichazele kanjani ukuthi umama akabulawanga yini kanti? Hayi wena bhantinti. Ufunani vele la khaya? Sesomdala ngicela ungangibizi ngebhantinti. Sizoba nenkinga sinawe. Oh, wena ucabanga ukuthi ungabulala umama bese uphinde ubuya la khaya uzogwajisa thina. Yazini, angishiye. Yahamba ngoba vele mawungabuya sizokubulala. Ya, ukuzwile lokho. Hayi, uyabona umthetho wase-South Africa. Bheda ngempela-ke manje. Buka manje bakhiphe lo muntu ejele. Lo muntu wabulala umama. Ey niyanyanyisa umthetho. Bheka manje lo muntu unika thina inkinga. Futhi uthatha umenze wami. Uthatha umenze wakho njani manje? Ngani uthi wena bombeka idolo entanyeni? Hayi phela lo muntu ungijumile. Okunye nokunye anginandaba nako mina. Engikwaziyo nje kuphela ukuthi lo muntu lona ngimfuni la ekhaya mina. Tshela mina pho sizokwenza njani? Leyo-ke nami angingayazi. Ngizamile ukuya e-police station yabo. Ngiyocela ukuthi benze i-protection order. Balile. Nabo e-police station balangaliphi nje manje? Yo, bathi phela naye ikubo lana nje. Yazi mina bengithi asenze njani? Bengithi asivele sicede ngaye lo muntu ngoba masingacedi ngaye yena uzoceda ngathi kucala. Ya hayi, kodwa mina bengibona ukuthi noma sithi ukumkhulumisa yabo simchazele ukuthi hayi la asimfuni ahambe. Mawukuthi-ke uyahluleka lapho-ke hayi sesingathatha ezinye iy'nyathelo. Sho ayikhale, kulenda u-12 kunyuwe yini, asivele sicede ngaye lo muntu. Futhi mina ngimfuni kabi lo muntu. Hawu, Ndosi, cela, ngulo muntu. Yimina, ngiphumile ejele. Kunomsamariya olungileyo ongisizile. Usho Sibusiso Maseko. Bekathunywe ngimi lo. Hawu. Oh hayi, bengazi ukuthi uthumele wena. Ya. Inkinga ukuthi ngiyakholwa ukuthi awukaze wambulala makwakho. Kepha umbuto umile ukuthi ngubani lo wambulala? Ya, nami ngixakwa yilokho. Ngoba phela kulabo sisi bami angicabangi ukuthi ukhona obekangabulala umama. Yabona kulabo sisi wakho akekho vele longaba ngumbulali. Kanti futhi nalombulali wadlala kahle amaphepha akhe. Bekafuna ukuthi wena ubolele ejele. Kungaba ubani balo? Nami ke ngikhiphele bona lokho ukuthi kumele umfune. Buka la. Ngifuna ukuthi ungiside. Kunemsebenzi okumele ungendele wona. Hayi, angeke ngize ngikwazi ukwenza imisebenzi ephambene nokulunga. Angifuni ukuphindela ejele. Ukhona lo msebenzi wami lo wakufaka ejele? Angikhumbuli ukuthi ukhona umsebenzi wami lo wakufaka ejele. Kodwa ulungile ngithi. Ngakho uma ngingabanjwa ngizophinde ngiboshwe. Wena wasuka ntengentenge yini? Ufika wasindiswa yini ejele? Eh? Ufika bangimaka mfundisi. Lalela. Umsebenzi onjani lo? Lalela la. Ngifuna ukuthi ungihlanganisele lapho somabhizinisi labancane labasafufusa. Ngifuna ukuthi kulandzwe imoto ngaphesheya ilethwe la. Kanti futhi kuke klinwe nale mali yami. Hayi. Konke lokhu kuzwakala kuyingozi. Uyangikweleta mfo. Kakhulu. Ukhumbule ukuthi ngikwentile lokuhle kuwe. Nawe kufanele ukuthi ungendele lokuhle ngoba tandla ndiyagezana. Siyadzingana la. Ngiyakudzinga nawe uyangidzinga. Okay, kulungile. Ngisazokucabanga. Angisadi ke ukuthi ucabanga. Yini le cabanga? Lana azidlali bomaqabanga. Ucabanga ucabanga. Lana ngikunika umsebenzi uyasebenza. Awungitshele ngomaqabanga qabanga. Yini ucabanga? Okay, kulungile. Kodwa nami khona engizodinga ukuthi ungenzele baba. Yini ke leyo? Ngizodinga imali ukuthi ngikwazi ukuzithengela ukudla ngoba phela osisi bami bangifakela ipoison since bangabelieve ukuthi akumina obulela umama. Ya. Kepha ke ngakutshela khona manje. Anginayo cash. Ngakufakela yona ebhenki. Ngiyabonga. Sale kahle. Danko. Hayi wena. Uyabuya futhi. Ubuza kanjani? Ngoba phela kusekhaya la. Kwaphela ukuba yikini la ngale nkathi ubulala umama uyezwa? Nginichazele njani ukuthi umama akabulawanga yimi? Hey thina asinamsebenzi. Kokuqala nje sikuthembi nokuthi umama umbulalanga. Sina into esiyifunayo ukuthi uhambe, sicela uhambe lana. Ayike lokho ngeke kuze kwenzeke. Mvulo, tshela mina. Ubani okhiphe ejele? Futhi ubuyeleni la noma ubuyele ukuzosibulala nathi? Hayi la kimanganya. Uyogcina ngaye lo mama. Yazi bodadewethu, mina ngifuna ukuthi silungise izinto. Thina sibhizi silwa sodwa la. Umbulali kamama ebafrile ngaphandle. Kanti akuwena wambulala umama. Awumbuze dadewethu. Uthuleleni wena phendula ungaloku ucijisa umlomo ngathi ichude lijabulela umbila. Umama ngamthola lele phansi enomese esiswini. Ngathi uma ngabe ngithi ngifuna usizo wangena amaphoyisa ngaboshwa kanjalo. Hayi sesomdala namanga lo. Yabona amanga wakhe angabona nayiphoyisa eliyivolontiya namanga kabi lo muntu lona. Imake. Pho uma kungewena owambulala ubani owabulala umama? Yilo wabiza amaphoyisa. Kusobala ukuthi bebasebenzisana nawo. Ngoba phela mina isikhashana ngiqeda ukungena nawo wangena. Sithandwa sami, sobuyile. Yes love, ngibuyile. Wena kuchuba njani la? Kuhamba kahle konke. Kani ke namvulo uphumile ejele. Uphumile? Njani? Weqile? Eish, izintombazane zosifaka enkingeni manje. Cha, akakeci. Uphume kahle nje. Kwatelani? Yebo phela. Angithi ngakutshela ukuthi ngifuna ngendele lo msebenzi wami. Angithi ngiyachaza babe ukuthi angithandi ukusebenzisana nentombazane. Sithandwa sami. Ngingasebenzana noma ngangibani engifuna kusebenza naye. Kanti futhi Mvulo uyawushaya umsebenzi wakhe. Nawe uyakwati lo. Oh. Hayi, okay, ngisho njalo kuzwakala. Wena khambani nawe. Yini ngathi khona lomfihlela kona? Ngikufihlela kona. Ngingakufihlela ini mara? Asithembe ukuthi kude lomfihlela kona. Nawe usho njalo hayi asichubeke nemisebenzi. Ngcono kanjalo. Yeah. Masantozi, uMvula uzolala ngale kuwe ne? Hhayi ngeke sesomdala, ngeke nje behle ubuthongo. Ngilale nombulali kama. Manje uzolalaphi-ke? Akalale lapha esofeni. Kungani wena ungalala esofeni mina ngilale ngale? Hhayi angikhulumi nawe. Soyaphendula wena. Hhayi kahle wena. Ayi nje uhlukanisa le ibhonti ilale ngale noyithume. Hhayi angeke sesomdala. Angeke nje kuze kufike ubuthongo. Kanti why angahambi ngoba vele simfuna ekhaya. Ngihamba ngiyaphi? Kusekhaya la. Okay. Asivoteni. Othi uMvulo akahambe, akaphakamise izandla. Makadliwa ivoti uyahamba. Akunakuvota la. Kusekhaya la onenkinga nami akuhambeni. And then wena, ekuseni kangaka, kwenzakalani? Sawubona sisomdala. Hayi wena, ngibona ngithengisa amathambo. Mina ngithi kwenzakalani ekuseni kangaka? Hayi. Kuningi ekumele ngikwenze bengisathi ukuklina klina ngizokwazi ukuphuma ngiyofuna umbulali kamama. Uzomthola phi? Angazi, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngizomthola. Inhliziyo enecala iyabonakala. Oh hayi ngifisela inhlanhla. Hamba-ke sisi usale ngiklina mina. Hhayi, kanti-ke akukho kutheni kungake bengiklina futhi bese ngiqeda. Hayi phela ngithe hamba, angithi angizwa ukuthi ngithini. Ngithi hamba ngizoklina. Hhayi phela nami kusekhaya la. Ngakho angeke ngize ngitshele ukuthi ngenzeni. Lalela-ke sisi, yimi omdala la. Nina funa nizwe mina ukuthi ngithini. Phela manje sengime esitendini sikamama, uyangithola? Hhayi-ke ntombi wami umama wafa-ke sisi. Ungibona nje ngumishini yokuyofuna umbulali wakhe ngizokwazi ukuthi ngimjezise. Hhayi wena. Dad. Oh. Mvulo. Ufunani lapho Philiphi? Oh, hayi mani Mvulo. Akhohle ukukutshela ukuthi uPhelibi sekungowami manje. Angizwanga. Ya phela sisangithi wena bosejele indoda bengeke izilinde wena. Usungaze uthandane nomuntu wami. Mara phela ngisho vele wena bowusejele bekungowakho lekhani ungapha. Mususejele bowusejele waba ngowami. Kahleni. Kahleni kahleni bocele kahleni bondosi. Lalelani la. Ningangibangi. Mina ngingathandana nani noyi-2. Vele ke futhi uyakhumbula wena dala ukuthi umfana oyedwa uyayilusa iy'nkomo ezimbili ngenduku nje eyi-one. Mina ungalungijwayele kabi wena. Ngokuya nje kwami ejele wena sowubona abafazi kubosisi bami. Hey. Ungalingi ukhulume nomuntu wami kanjalo wena. Ngizoqhumisa ngempama mina manje. Akuzami. Ngizokubonisa amabele enyoka. Kahle kahle kahleni Bondosi. Kahleni. Ningalwi. Ningalwi. Yehlisana umoya. Singayilungisa lento. Ngijwayela kabi. Khululeka sithando sami, khululeka, khululeka. Ngizoyilungisa indaba lebhantinti lasekhaya, khululeka, khululeka. Uzoba right. Ngizokhuluma naye. Wedala, wathi wena lo muntu ungeke abe nankinga. Yebo phela ngithi bengithe mina sicale sizame. Wathi wena sokhetha kucala kumele ngenze njani ke? Ngihlale ngingakhethi dala. Kodwa phela kodwa ngathi seyiba inkinga lento manje. Ngithe mina ngizoyilungisa indaba yalo muntu lo ngakhohlwa nguye. Okay sweetheart, yenza so. Ngithelele amanzi okugeza ngike ngithi ukusula amazolo. All right. Soyibona indaba yale bhandi. Hayi mani, ithini ngawe ikhiphani ubheka so? Ufunani? Hayi, kakuhlangane nawe lokho. Ndlula uhambe. Yazi dadewethu, ngifuna ukuthi siqaleni impilo kabusha. Kodwa kwamanje ngisabheke ekutholeni umbulali kamama. Mvulo, angithi wena wathi umbulala zange umbone, pho manje uzomthola kanjani? Khululeka ngizomthola. Ngoba phela vele kuyacaca ukuthi ula eduze. Bekungeke kusuke umuntu osekudeni azobulala umama ngamazi. Tshela mina kanti wena zange umbulale ngempela uma. Bengeke ngize ngibulale igazi lami namasonto. Kodwa ngiyathembisa, owabulala umama ngizomthola. Hayi-ke ngifisela inhlanhla-ke lapho dade. Umeleni kahle kahle? Hayi hayi. Angeke nje ngiyichaze kuwena mina. Ukuthi ngimeleni la akuhlangene nawe awundluli uhambe. Yazini, bengingaqondanga ngokubi. Ngizobuye ngikubone. Lalela, ngifuna ungiprove wrong. Ngifuna umthole umbulali kama. Yabo wangamtholi, hayi ke lokho kuyocaca kimi ukuthi uwena umbulali. Yabona sithando sami lethenda le kumele siyithole. Masingabamba. Mvulo, lithini ndoda namuhla? Ngiyavuma ukukusebenzela. Kodwa nami ngizodinga usizo lwakho. Yini engakusita ngakho? Mangabe kuyimali, khululeka, ikhona. Cha. Ngidinga ukuthola ababulali bakamama. Hayibo, sibhizi kabi njengamanje sinaso isikhathi sokuthi sibhizi sifunana nababulali thina. Ngizonilekelela emsebenzini wenu. Kodwa nami ngidinga ukuthola ababulali bakamama. And uma ngabe ngisebenzisana nami, ngizoshesha ukubathola. Hayi Mvulo, khululeka. Lwazi nami nje ukuthi kulaba bafana bami bathi ukhwathazisa kancane. Babone ukuthi yini laba angayithola. Ngiyabonga. Sithando sami, mina ngisacela nje ukukhuluma naMvulo ayedwa. Hayibo, sekunezinto enifihlela zona manje. Asikho-ke isidingo sokuthi ngichaze. Ngithe nje mina kuwe ngicela ukukhuluma naMvulo ayedwa. Kulungile. Awungatise ngetitsa takho. Ngibani nje lebekafuna ukubona usejele? Okwamanje angikazi. Yingakho bengicele wena ukuthi ungisize ngithole umbulali kamama. Ngoba kuyacaca ukuthi uyena owangininda ngobende inyama ngayidlanga. Awungitshele nje ngale mpilo lokuyiphila lekhathi ejele. Empeleni ngacishe ngabulawa. Kodwa kunale ntombazane owayehamba nami ngaso sonke isikhathi angivikela. Ligama laleyo ntombazane nguNosipho. Ukwazi kanjani ukwakwenzeka ejele? Yimi. Wena wabulala umama. Ubani lebekafuna ukukubulala noma mhlambe licebo? Awukangiphenduli my lord. Lana ngizama kusita wena. Kutakusita-ke ukuthi nawukhuluma nami ungiphendule kukho konke lengikubudako. Ukhumbule ukuthi labantu bebakusita bebathunywe ngimi. Kanjalo futhi bengibakhokhela. Ngoba la kufuna ukungibulala. Unkosazana neqembu lakhe. Yabona ngikulandzela lowo mkhondo. Sitamthola umbulali. Njani? Kuyacaca ukuthi lo muntu lwakubophisa. Bekangakagcini ukubophisa. Bekafuna nje ukuthi ufelele phakathi ejele. Kungaba ubani lo? Yabona-ke nami angadi ukuthi ngubani. Kepha njengoba nawe ufuna kwati ukuthi ngubani, nami ngifuna kwati ukuthi ngubani. Ngiyakuthembisa ukuthi nakanjani umbulali uzomthola. Yabona wena Phungeliphi, lento yakhe isizonginyanyisa manje. Sezwana. Lalela ke nkosazana. Ngikuphathele ishisayo. Sithini? Lesifelo nondile ngwa lelo umvulo uphumile ejele. Ah ngiyakwazi lokho. Angithoni uthe uzenza isiqiniseko sokuthi le ngane ifele ejele. Bengisenza isiqiniseko. Kodwa lapha ejele thiwa lokhu ntombazana lokhu kwamabele agcine enzansi enkaba lokhu uNosipho bese kahamba naye amvikela bagcine sebahamba boyi-2 so. Imali. Uthe ubani? Nosipho. uNosipho phela usebenzela uMy Lord. Okusho ukuthi uMy Lord manje uyazi ukuthi besizama ukubulala leya ngane ejele. Kwasho uyazi uyenza njani ke wena? Thola lo My Lord ubuzabuze nje kahle uzwe ukuthi kuhamba kanjani. Wena ucela ukudlala ne? Ucela ukudlala. Uyazi ukuthi manje wonke amaplan ami ngathi ayashabalala. Sophuma kanjani le nkinga? Lalela ke ingabe inkinga mina keep me out. Ungangifaki enkingeni mina angingeni nguwo senkingeni manje. Wena uthi ngikukhumbuze uyakhohlwa uthi mina mangingena enkingeni. Nawe obvious uphakathi. Kuzomela sizame new plan manje ukuthi siphuma kanjani kule nkinga. Senkingeni kuzoshuba baba, kuzoshuba. Manje fanele ngenze njani mina? Mana. Yazi le ngane le uNomasonto, uNomasonto uyangikweneta. Nokubhema lapha endlini athathe imali zami angayibuyisi. Komele ukuthi umthole, umlethe kimi ngimfake imibuzo. Ngizamthola njani? Hayi wena, hayi wena, yithi uyadlala. Fanele ngikutshene yonke into manje. Yonke information kufanele ngikufide. Cabanga baba, cabanga kulate. Isikhathi sihambile, cabanga. Ngimdinga la lo mntwana aphila. Hayi, akunankinga. Beka kimi konke. Lapha kule ndlu lesivame ukubeka ukuhlanganela khona nezinto zethu. Ngizambeka khona lo Nomasonto. Kodwa usaselana. Kodwa usaselana. Kulate. Sebenza. Khuleka, khuleka bayithola leyo nto. Hayibo. Wangena sonke unyaka kwenzakalani? Kwenzenjani? Mina bengizobheka wena ukuthi utheni umvulo makabona uphuphe elibi aphuma lapha kwesakho. Eyi yena yabona bekuthi yaqhuma mos. Hayi kodwa wabuye wayibamba. Ngoba naye ubonile ukuthi vele isitina sibekezile. Phela mina ngi-hot crazy. Hey dadewethu, awume kancane ngokuba hot phela sibone ukufana. Awusho lento yena ngeke imlwise yini? Alwe nobani? Nomasonto mina phela ngisinsango mina. Futhi nje mina naye vele sinje. Phela lo muntu wabulala umama lo. Ngoba uthi akuyena owabulala umama. Uma ngiyena ubani? Okay wena tshela mina. Uma ngaba umama angabulawanga nguye, wabulawa ngubani? Mina dadewethu bengithi asimyeke athi ukubheka. Hayi akathi ukubheka. Kodwa nje ngingafiki la ngikhathala khona ngoba mina ngizonyanya and ngizomfuna umama aphile la. Eyi dadewethu ngisaphuma khona okumele ngiyokwenza kancane. Manje vele bowuphumile. Hhayi mina bengizobheka wena ukuthi anilwanga yini nalimazane. Silimazane nobani? Elomasonto wena kahle kahle awungazi. Ungizwa ngendaba njengomshado kagogo. He, mana ngikuxoxele. Ingozi kabi mina. Eyi dadewethu athi ngiphume ngizokubona. My lord, yini wabukeka kodwa ngomcabango. Kwenzakalani? Ngingakwethemba. Umbuzo onjani kodwa lowo? Umbulo lofuna kuphendula. Ngingakwethemba na? Yebo, ungangethemba. Okay, tshela mina. Watini ngekufa kwamama? Angizwanga. Yini lo ngakayiva? Phendula lokuvile ke. Yini? Uthi la ntombazane ngisola mina. Kufanele phela ngisola ngizoboshwa sekaneyitayela. Uthi inkosazana lekhathi bekafuna kubulala Mvulo. Kanti umuntu lo ngisebenzisana nonkosazana nguwe. Nangabe khona induku longifihlela yona. Ngiqinisekisile. Angazi lutho nokuthi uMvulo kade efuna ukubulawa ejele angazi. Kanti-ke ndawonye siqiniseko sokuthi ngiyathola ukuthi ngibani lo lo. Uma ngabe mhlawumbe unesandla, hlale wazi ukuthi sidoba nenkinga. Yini? Awusangethembi? Kanti kamfada akusimuntu ongamthemba. Waphuma kakuwe, angaze asuke kuwe, awumane nje ukucabangelana. Senekwenteka nje ukuthi usuwaqabangela ukukubulala. Angifani nabo bonke abafazi. Angikase ngaze ngakufisela lutho olubi. Angikase ngahlala ngangathembeka kuwena. Hhayi-ke, kulungile. Nami nje asengihambe ngoba mningi kabi umsebenzi ekufanele ukuthi ngiwente. Umsebenzi ekufanele uwenze noma ugijimisana noMvulo. Well, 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 well. Welcome back, welcome back Nomasonto Cele. Ye baba, vuka, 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 vuka. Life. Noma ngathiwa yini kuthiwa ngiyenzile. Ngiyaxolisa, ngingachaza mina. Uyangazi ngilunge njani. Ulungile. Okay. Asidlale. Ngizokubuza imibuzo embalwa. Wayiphendula right ngokuthembeka futhi. Mhlambe ngingakuxolela. Life ikhona yini mina sengikwenzile? Khona kwenzile. Nawazi ukuthi wenzeni. Amazi lo muntu ubani? Hayi bo. Usitshaba lo. Usitshaba soma nje. Ungijwayela wena, ungijwayela kabi ngikubuza umbuzo, ngibuza ukuthi uyamazi lo muntu. Ngike ngambona. Ubulawa nguwe. Akabulawanga yimi, ubulawe uMy Lord. Kanjani? Wathuma isandla sami. Kanjani? Uyena uMy Lord owathi ngimthume uphuthu. Oh, wamthuma nawe. Shuthi nami ngizomele ngibulale wena. Nami ngizomele ngibulale wena. Life. Ngiyaxolisa, ngiyakucela. Ngicela ungangibulali nalapho khona singabonanga ngaliso linye. Ungangibulali ngikucela life. Oh, okay. Ngingabulali. Ngizokuyeka if uzokwenza yonke into engikutshena yona ne. Akekho kufanele azi ukuthi sike sahlangana mina nawe. Siyezwana. Siyezwana. Vuma! Life ngiyakuzwa, ngiyakuthembisa ngizokwenza njani akekho uzokwazi ukuthi mina nawe sike sahlangana. Alright. Khumbula ukuthi uyangikweneta futhi wena. Funa ungibhadare imali yami. Ma uzoziphatha kahle, mhlampe nesikweletu sami singanyamalala. Ngeke ngiphinde ngikuhluphe. Shuthi isikwelede sami siyaphela kanjalo. Siyaphela. Sungijwayela kabi wena. Siqedwa yini ungasikhokhanga? Siqedwa yini ungasikhokhanga? Siqedwa yini ungasikhokhanga? Hamba la before ngishintshe umqondo mina. Esses, songijwayela. Siyaphela isikweletu. Sis. Mvulo, ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. Sekukhona yini okutholile kulokhu engicela ukuthi ungenzele kona? Ya, wona kukhona ukuthi kuyavela. Kepha nje ngisaphenya. Awungitshele ngaleli soka lakho. Liphi? Hayi bo, kanona ngakhi masoka. Hayi. Uphuphe libi usethandana nodadewethu. Njani nje? Nami angazi. Kodwa-ke ngithola ukuthi uphuphe libi usethandana nosesi omdala. Ya. Ngiyati ukuthi kukhona lokungahambi kahle ngalo mndeni. Kepha-ke ngisaphenya. Kancane kancane naliphenya libheshu taze livele iqiniso. Manje Kumele sikhulume. anginaso isikhathi sokukhuluma. Yini? Ngoba ngingaye ejele wena wayibona usufanele usisi wami. Ucabanga ukuthi yini? Mina ngingumuntu mina noma wena ungibona ngiyini? Yazi angizelanga lokho. Ngifuna ukwazi ukuthi wazini ngokufa kukamama. Angizwanga. Yini usunenkinga yendlela? Ngithi wazini ngokufa kukamama. Ngazi ukuthi mina umama wakho wambulala wena. Noma kukhona okunye ofuna ukungitshela kona. Yazi la kuningi ngifihlela yena ngichubeke ngikuphelile. Kodwa ngizokubamba. Kanti futhi nalo usebenzisana naye ngizombamba. Angenize ngidabule. Yabona-ke ukufunga kwakho ngumvulo mina nani nani. Hayi, ngathi ufunga ma. Uyabona le jele, ngathi kukhona into ebakunike yona. Hhayi, angikutholi kahle ntombazane. Ungalinge ukhulume nami kanjalo. Ngelinye ilanga sizophambana. Ah, noma sekuthiwa uyaphambana. Ngeke uphambane. Funa impama. Ewe. Yabona uma ungakuphindi wenze lamasimba othi uzama ukwenza. Ushaya mina uzoya esikhathini ungaqedile. Mama Sonto, tshela mina kuhamba njani? Bhoza yami, akukho nje lana okuhamba kahle. Engani phela umfazi wakho ungibambile nabantu bakhe wathi ngingatsheli muntu. Utheni lo kuwe? Hhayi sengathi ngikutshelelani-ke wena. Uthe ngingatsheli muntu. Mama Sonto, lana ngizama indlela yokusida wena. Utheni kuwe life? Eyi Bhoza, lo muntu uvele wangibuza ukuthi ngiyamazi yini lo muntu lo. Yimina yini owambulala, wangikhomba isithombe sakhe. Oh. Lalela ke la. Ungamtsheli nokuthi sike sakhuluma. Nekuthi nje sike sahlangana. Ungaqala nje ukuthi ifu yami nawe. Uyangithola musa? Cha, Bhoza yami ngiyakuzwa, kodwa phela kwamele ungithi fahla kancane ukuze nami ngizokhona ukuthula. Hayi, khululeka. Songami. Sengiyakholwa ukuthi uphuphe liphi uyena owabulala umama. Yini manje lokubonile? Bonke ubufakazi bukhomba kuye. Mina utasithinga for ukutivikela. Ngiyabonga. Kanti ke makwendekile uthola ukuthi sengifile. Ukhathele ndoda. Ubulawa bani? Impilo yami isetandleni tebhaqwa. Khululeka. Mangabe wena kumele uve, mina ngizokuvikela. Kanti futhi mangabe utomthola naye life umjezise. Ngizoyenza kanjalo. Sengithembe wena. Ngiyabonga. Asho Mvulo uthini manje sikhiphani? Uphuphela ibuyena wabulala umama. Hayi mani kanjani? Usebenzisana noLife. Damn it! Ngisho mani yazi nami uLife uyafuna ungithuma uphuthu. Ngafuna ukubulala. Yeah. Angithi uthumele amadoda ayi-5 ayigora njengo-Block Lesnar. Bangitshela ukuthi uLife ya. Ey mina ngabashubisela ngathi ngibatshela ukuthi emadoda, hey nina ningitsheli lokho. Emani noMasonto, awukhuluma iqiniso kwenzekeni? Eish. Yabona mina nje ngiphaphame sengivuswa uLife ukuthi wenzakaleni la ngisakhumbuli. Yazini, asiphuthume endlini. Sibheke ugqibelo simtshele ukuthi lo phupho elibi uyingozi kangaka. Asho kuzwakala. Hawu, sana sami, wangena soshaya kancane indaba. Gqibelo. Kwamele sikhulume. Hawu, kungani indaba? Mangabe kumayelana nomvulomo singitshela leyo. Mshiye kumina ngizodila naye. Phela owami. Akusimayelana nomvulo. Pho kumayelana nani? Uyamkhumbula umadoda hlatshwayo. Madoda ahlatshwayo. Ayi, uyedwa umadoda ahlatshwayo engimazile wabulawa umama. Ya. Loyo madoda loyo bekuwubaba wami. Hawu. Yo, baba wakho. Musi loyo baba loyo lekhani umama azozama ubulala wayezama ukungidlwengula. Kungcono ukuthi wena wayezama ukukudlwengula. Kube nomama wakho wazama ukumbulala. Ngoba mina ubaba ngimazi njengomdlwenguli. Kodwa ubaba bekangithanda mina. Phupho, kwenzakalani lana? Gqibelo. Yimi owabulala umama. Hawu, emama, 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 emama. Hawu, hawu, hawu. Ngize ngithuke udadewethu kangaka, kanti nguwe lo mbulali. Ye wena, ungenzi ngathi kwalo dadewenu bomthanda wena. Wena udadewenu wathi aye ejele, wena wasala wena, wasala ulala nendoda yakho. Uyinja wena, uyinja. Ye wena. Walinga ungijwayela amasimba mina uyezwa. Ukhohlakele. Tshela amasimba wena. Kuphela wenzani? Ngenzani masimba? Ngenza unyoko. Yona lalela la. Sazi okuningi ngawe. Uyabona uma ungathatha ama-chance ngizokubeka inyawo entameni mina. Uyobeka unyawo entanyeni amasimba, unicabanga ukuthi wena ungashaya mina kukhahlela manje mina wona nja wena. Wena Phuphelibi wena wabulala umama wena. Manje usufuna umndeni wami yini inkinga yakho ufunani kahle kahle? Umama wenu wabulala ubaba. Ubaba wakhe ilo baba lo bekazama ukumdlwengula. Lo wabulawa umama. So kahle kahle wena Phuphelibi konke lokhu bokwenzela ukuziphindiselela. Shuthi nje akakaze wangithanda. Lalelani lana. La ngizonibulala nonke ukuze nobaba laphelele khona ayichene nendodana yakhe. Phuphelibi bani? Yazi nakuningi engikwaziyo ngawe bengikufihla. Namanje la ekhaya akekho umuntu owaziyo ukuthi mina bengiyintombi yakho. Hawu! Susani lesidumbu la. Somele ukuthi siyosifihla. Usithathephi isibhamu ke wena? Ngiyabuya. Ungabe usanyakaza. Hayi bo Mvulo, wenzani? Ngazi konke ngawe. Ngakho ngiza ukuzophindisela okubi ngokubi. Shame D Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi.